Sanibonani wey'ngane zakwethu, angibingelele phinde futhi-ke nginamukele kuyona laphana Imfezeko Media channel kuyana hamba phambili ngane zakwethu-ke esilethele indaba ezivutha bhe nezishisa bhe okuyizona ezihamba phambili. Ngicela ukuthi-ke uma usemusha kuleli khasi lethu wenze sure ukuthi uyasubscribe la ku-YouTube kanjalo naku-Facebook ungilandele at Mfezeki la sibona amagumede wenze sure nokuthi uyangithola kuzo zonke iy'nkundla zokuxhumana ngane zakwethu. Usizi lukagogo semdala osinde bemgenca ngobhushu ekhanda eshawe wesilisa oyisihlobo sakhe bemfuna ngenkani imali kodwa naye ushawe ubaba wakhe eRay eNkonyeni lapha usinde ke eselifulathele esendela kulamathongo esifazane usengugogo esemdala kakhulu uthokozile khona oneminyaka engu-85 ubudala wasezingolweni eManzimhlophe kuWard 8 ngaphansi kwaMasipala uRay Nkonyeni. Ngokusho kwesagugu uthi uSiphelele Mbali oneminyaka engu-34 ubudala oyihlobo kulo mndeni wafika endlini njengenjwayelo wacela ukudla wabe semjikela wafona ngenkani ugogo imali. Uthi ugogo-ke wabe semnika u-500 kodwa-ke waqhubeka wamshaya wamgenca ngobhusha ethi ufuna enye. Umndeni kaSiphelele Mbali ukhulume neziko lezindaba ze-1 KZN News uthi umufi Ubele ukuba wafika nabo waba ngodlame oluyisimanga kangangoba bamshaye waze washona ngephutha bethi bayamnqanda. Umama kaSiphelele ekhuluma neziko lezindaba uthe umufi ube umuntu ohluphayo vele emphakathini. Ubaba kamufi uboshiwe ngalesenzo wabeke esededela kodwa wezingane zakwethu izona indaba esinibekela zona ezihamba phambili ezithinta isihluku lapha nokungabi nazelo okuhlukumezwa kwabantu abadala ekugcine sekukholela ekuthenini ke Gcine sekuphuma isidumbu wesilisa oshawe waze washona ngenxa yokuthi ubehlukumeza isalukazi ingane zakwethu. Mhlawumbe kuthina okwakho ukuphawula lolu daba silidikadikwa la ey'nkundleni zokuxhumana ke ngizwe lwakho uvo ngalolu daba. Mina ngila sponsor ngithi shisha la phuma kanjena kodwa ngiyanithembisa ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Kwakho ukusubscribe nisiphathe kahle nibe nosuku olumnandi. Ngithanda kakhulu.